Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zibakhalele ngamasongo kaSigonyela abantu abayishumi abatape ukudla ezitolo kwa Boxer kanye nase Usave kwa eMlazi. Lokhu kuze emva kwezikhukhula ezinamandla nemvula enamandla eshiya abantu bekhahlamezekile kanye nenqalazinde. Abantu esukwini la izolo babe sebekhetha ukuyozidapela khona kwa eMlazi esitolo sakwa Usave kanye no Boxer. Amaphoyisa ke abeselisukumelela phezulu lodaba kwabe sekubonakala izithombe zama CCTV camera babe sebebanjwa kanjalo bakhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Abantu le ndaba bayijabulele kakhulu ukuthi muhle umsebenzi wamaphoyisa njengoba abantu basebenzisa ithuba leli ukuthi benze umkhuba ongemubi. Bathi amasela awaboshwe impela ngoba lokho abakwenzayo kuphambene nomthetho. Bafethu ke mina sengiphuma kanje njengentatheli ka YouTube ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Ungakhohlwa ukusilandela ekhasini lika Instagram @zwide_media. Ungibambeke evidweni elandelayo.